What's up YouTube, it's your boy CM Shady Studio, Wantana Choppers Gwenye, and Fanak Bafet, you are hosting Let's start my season 2 Bafet. Season 2, let's start my PFB Bafet. You can subscribe, like and share, press the notification bell so that you can get notified when you drop a video. Podcast content for we. Next. Yeah, perfect. So, podcast. Yeah, I go last episode. We start my PFB season 1. It's a fun podcast, so yeah. Kaida ngithola bafethu shosho bafethu I'm back so bafethu uyene njani ngifuna ngisize so sho maqala Shosho kambani mnandi relevant pluma va angikhuluma yekhenza wena pluma ngiyekhenza fele njani shosho so no ufuna kusize ngani khothi maqala flop yi ngishawa umaqala ngistina into umaqala file no siyakangitrade nisho ukuthi uzongideka vele bengiva estradini ngithola deka uzokwazi uzongikwaza file sure kwazela no hayi indaba zemedi mfana made yeah shayistile oh no niyaphenika so wena ufuna mina ngikusize yeah maqala ipantsula file usendela amanye message la ku Ithali la singahlangana khona izongideka uzokudeka sure no fele singibize pick into le awuthi le ipantsula ngithola file solve le nto yenu cha sure yeah fethu you are back with the Shoshoka. Sure. Grand Hotman. Mnandi. Pluma va Hotman. Endlini. Njamu uhlala va. Endlini. Mama man, ungaze ungishaya wena. Afele uyacaba ikubizeleni njami. Kahlahle mina uyangicaba mina. Wena ngiyacava mara ngazi ungibizeleni. Wena uyangicaba. Ngiyacava. Afele imaqala bizela ukuthi soceda ibeef shoot vele khona yenye esoyibiza yina ukuthi nizoceda nayo ibeef yangithona fi sho ngizotshela njami ihambe yombiza yabo fi yashoka combiza la quick so namacala khambani ngiye future yakho like what's going on to future yini njami ipantsula uyazi eliza amapantsula zingozi man sho kanti la masimento wefikini sho kumele yikhotbana lekushaye yazi yashuthi ikhamba njani njani futhi uceda ibeef understand nobani now ithi fere yona ikutshela mina ngangena indaba zabantu ngongazi ungikwazi wena ungozi yo maqala ngizele yifiri ukuthi siceda ibeef adi maqala ngikushaya istina file adi file obvious yazi indaba zabogele file bengacavi vele akhali file maqala khade yani file ukuthathela ugele sure uzoyimela into ecalayo ayithi uceda ibeef akafuna ukula wena saningangithiwa you are so wena macala khamba ayibambe la ka ngaze kuniwe firi maqala fire besiplomile ngithola abiza email yakhe fire maqala mikaqeda ukuvaya ke ngasale sike sengingena email yakhe yo okay kuze kuqala ukuthi implement ongekwenzakala wena sitshele grand abantu bami bafuna ukwazi ngangishayena ngesitile like kuze kwenzeka lonto le niqale kwayenzakalana kancane la makaqala ngathi uyalomni qale like kwayenzakalani untanga beniplomile untanga biza email yakho khamba nje yeah besiplenile untanga fira biza email yakhe ukuthi sisoploma sonke umaqala athola icall olida mfuni endlini wavaya fira ngasala nemail yakhe nakumaqala ngasala sengiphakethe email yakhe nini khotman yo indaba zanini March, April, May, June, July, August. Sure. Sentonta 6 months, you know. Udlela le out. Sure. Into ecalayo. So now, Hotman, now so how do you feel macala 20 million for 6 months? Ungena. No, mina yakubuza. Nami ngiyakubuza ungena. Hotman. Wena ufila kanjani? Ngithi nami ngiyakubuza ndoda, wena ungena. Igabelo yabona no. Afela wena macala ngiyajabule ngihappy ukuthi lo yayidlela ngiyaunderstand wena macala ngiyaunderstand why le idlela yangithola lehlukumeza abogele lehlukumeza insize le yase GBV macala bakutshele kanjalo angikuzwa Hotman bakutshele kanjalo afela bafethu
no uma cala fuqeda ibeef so wena macala khambani ke ngathi uyayifasa le ndaba le wena untanga ungitshela ukuthi ama message okay la macala wona nale medi nihlukene nokhambani sikahlukana sajwela na cosipokhe phone yakho la macala ubona isikhamba oh ngidani Phil ubani mina yakho khothi ngisebengu my love la oh my love oh iles ya yiso leso as fresh son wali ngazi ngikwazi na mari khotbani I love you kahle kahle niphili nina ne sex macala ha les macala asale usozli yo hadi khotman hadi khotman magdela khotman hadi khotman hadi obvious ngoba Uzemeni mistake uqala kabi yona. ayiprakhet la zemeli into kabi iqalayo mistake suka phambi kwabo mina kanjani manje ndoda thina sokuklapha uthiyami futhe sokuklapha thina macala suka phambi kwabo washa lesi uyasondela wasprasha eh wasprasha 2 minutes indaba zoma makafiri safika la ngabo 5 sava ngabo 8 yo sithi macala bambizile oh wena bakubizwa ugezi izinto yokwazi umuntu phela nepantsula wena ngena and mina kangancanya zamapantsula ka mase semavari I don't like amapantsula wona yakuncane maybe just like you yangincanya phela no uyangipheka wena no uyangipheka no macala soko wami mele siqeda ibeef maka mina sengithola nayo fere ntango uyavunga ukuthi bamcole ye khotman ngizwe ngami uyavunga ukuthi bamcole sifukuzwa ngawe no ngizwe ngami njalo uyayicova le mail okay ngiyayithatha maka ngifuna uqeda ibeef nomacala nakuzohlangana nta okay ngicela khotman kuzohlangana uzizwa tough yaphapha njalo ngena ungaphaphi ngena ngena njalo uyayicha le ngisapho sokuthi iyakwazana sothi yakwazana lentwana le nayo awuyitapela ukuthi ayiphethanga igonda nayira loza sibeka phethanga kona basibekane nayo wena sana lengihostile lemele ngilwele sokuteka wena no sokuteka no akumi ngikhathele vandag ngikhathele sikufika kanjani uyipantsu maka sekugelwami nami ntanga bamtshele la ka bamthathile usikapili wangakimi ukhohlwa mina nawe mele sibuyele sisuka ngumacala umyeke la ngayeki la futhi umyeke la khotma njani bamcovile imeli yakho ngena kwena her gone she's gone ezinye izinto ne umyeke la khotma ngayeki khotman wapheza ngakhona uzoyenzani uzokuteka untanga uzokuteka untanga ungayiyeki la wangathi ushivile angayiyeki yo macala kanyiwa yi yo amhoni lesibahoni ukhona boy ayikho mnandi ntwana ayikho grand lena ayikho mnandi yayilight boy yayilight uzoteka abantu nasani yeba abantu khotman bakudlela affect amo bayipantsula amapantsula ajwayele ukugama ama-out amanohayana uzohawe wena fini yoyo tsheli ngathi uyangithanda wena sani liswani igene ayikho mnandi ntwana le ayikho mnandi ekanti eyiphayise le ntwana le ngizoceda episode yami grand ka ngiyabuya ngizonibhoka intanga sithusi wena ya bafethu nani niyabona ukuthi kwenzakalani so le ntwana le so namacala abona untanga akafuki uqeda ibeef and stuff yabona into ezinjalo so ayi maye wena macala sozoyenza kanjani ngoba nathi uhlulile ntanga ngicava hayi futhi sengizophila ukubaleka kuwe sozobaleka kule njalo mengihlangana futhi kumele ngibaleke coluze ibodyguard lakho eish
Ntwana, how did you feel about this episode Dangish? Because ngiyaqala uhlulwa episode so far. Yazi inkathi yakigijima ngale mele ishawe le yantwana. Meshawe. Amele ishawe le yantwana. Ya wena son. Uzonya wena. Ngathiyeza le ntwana le. Ngathiyeza le ntwana le. Ngathiyeza le ntwana. Baba intwana baba. Ha, intwana boy. Ikabaxolisile ufunani no ka. Ufunani ndangavaya yika. Vaya ka ngisakufuni yameli ka. Ayisakufundi yameli ndoda. Abakufuni ndoda. Abakufuni. Vaya man. Ngicela vaya. Yabona wasidinga yabona no wasidinga ama security. Yeah. Va maca. Yeah, bafethu yabona saqala uhlula episode so bafethu. So please kindly like, subscribe and share that for the more views. Made I'm telling you that. Made there. Man come made man. Yeah. Man come made. Out police. Police. Yeah. I mean number la so this yeah. Kanjani yabona usuyaphi manje? Phela na ntanga so cover the phone. Ngiphethe njani? Sobo. Phela nje amso iqeda phone yakho. Sure, hayi. Thaka. Sure. Danke. Yeah, sure bafethu you saw ukuthi episode iphelile seyiphelile kanjalo. So le yantwana leyana man. Iyahlupha yona ihluphile phela le Pantsula. Maka wena ngikuhluphe. Hayi bheka ilungu hayi. Afere bafethu so episode 2 relaxani so idropa man ngasinika uma 150 subscribers yangithola. So yeah for vandag nje this episode yeah phela nje. Cha otherwise